insizwa khona intombi ngiyakhuleka kini nabesilo ngiyakhuleka kini ninabanganga abakamnganga ukujulwa kolwandle ngiyakhuleka kini kongangezintaba zakhe zonke ngiyakhuleka kuyidlula mithe emakhosi edla kwezindi ihlahla ngiyakhuleka emakhosini ethu sonke njengoba silapha ngoba sonke siphuma emakhosini ngicela ukubingelela ngenkulu inhlonipho nentobeko einduneni sanibona madoda sanibona induna zenkosi amadoda ase-South Africa afuna ajwayele ukukopela einduneni yabona induna zidle induna zidle ifaka imqhele manje amadoda afuna ikhathi enzima lezi zwide ikhathi zokuthi indoda isheshe ibonakala ukuthi ime ngakuphi so ke siyathokoza induna zenkosi ngiyathokoza kubuholi bonke obukhona lapho behlukahlukene naseyinduneni ngiyazi khona ubuholi obehlukahlukene ngiyakhuleka induna zenkosi ngiyazi lapha ema-hostel ukuthi kuneyinduna bese kuba noyihlalo bese kuba nayibonda bese kuba nonobhala ngicela nje ukuthi ngenkulu inhlonipho ngibingelela kubo bonke abaholi ngokwehlukana kwabo ezikhundleni abanazo okwami induna zenkosi njoba ngilapha eGoli ngizoqinisekisa ukuthi kulomsebenzi esiwenzayo lezi ingane ningakwazi ukufinyelela kuze isemalokishini nasemjondolo ezinye zazi ukuthi ngomhla ka30 akulona ilanga lokubulalizwe mhla ka30 usuke salubeka sathi ngalo kufanele uhulumeni lushaye esekukhona sekwenzile ukulungisa lesi simo senkinga yokuthi induna ziyoguga manje namadoda naza ayoguga manje awakaza asebenza kuvimbe nje abantu ababaleke makubo bashiya abafazi nezingane manje ke sithi cha labo bantu bakithi abake bethi gulubudu ngasemakhaya labo bantu ke induna zenkosi nomphakathi wonke sithi ke kubo hayi ake behambe bema kubo ngoba uhulumeni wethu akasasinakile thina usenake kakhulu abantu bokuhamba amasulumane aqasha abantu bakoMalawi ngoba basonta nabo kodwa abagcini ngokubaqasha nje ngoba besonta nabo bayabahlukumeza balwana babaphatha kabi ngoba bazi ukuthi balapha ngokungekho emthethweni abelungu emaplazini baqasha abantu bakoZimbabwe bakoMozambique bayahlukunyezwa laba bantu abanye bayabulawa begqitshwe khona lapha emaplazini kungazi umuntu manje ke sithi cha nangesikhathi sobandlululo abelungu babekwenza lokho babekwenza kithi imize eminingi ihluphekile ayinabo baba bafela emaplazini imize eminingi ihluphekile ayinaze izingane ezisebenzayo ngoba umnotho lokhu kwafa lokho emakhaya kuyaphinda ke manje ngesikhathi sethu thina ke sekuphethe uhulumeni wethu ke manje sekuyaphinda futhi sekuphinde kuhlupheka thina futhi sesibuza umbuzo ukuthi kanti thina siyoze siphelele kuphi ungcono ke zithi lezi insizwa ngoba nazo zinamazwe azo asisho ukuthi ayibulawa zinamazwe azo zinobaba bazo nazo ake ihambe ziyokhalela obaba bazo uze nathi ke siguqe kubaba sithi baba nakho sifa indlala ilokho ke induna esiqonda ukusho lapha ke kithi kwaNongoma uyazi uZwide umalume wami lo abaningi abazi ukuthi umalume wami onzalayo lo ohleli ngapha egcineni malume uma kudlalwa izingane iphuma nje zivuka ekseni le kwaZulu ngicabanga ukuthi kuyo yonke imize namadoda kunjalo indoda akakuyena ubaba kuphela umalume umfana egcekeni ingane ivuka ekseni nje labo 10 years abafana bavuka ekseni bambe beyogibela izihlahla la behambe beyobhukuda benze yonke into bevakashelana kushaya isikhathi sokudla emini induna ingane ingabusayi ekhaya vele ihambe nomngani wayo iye kubo kamngani wayo kuvumelekile emini mawuyindoda noma umama ekhaya kuvumelekile emini ukuthi uyivumele izingane ukuthi azidle lokhu kudla kwasemini nalene yakwamakhelwane ivumelekile ukuthi idle la ngoba kusuke kusemini kodwa ntambama ukudla kwantambama umuzi mawunomthetho awukuphaka ukudla kwantambama kunengane yakwamakhelwane ekhaya ngoba nakho kokuqala lengane njoba iyingane yakwamakhelwane la wokuthi ingane yala ekhaya ayingabuyi ilanga selishonile nakwamakhelwane kunomthetho njalo ukuthi ingane yakhona ayingabuyi ilanga selishonile
ngakho ke ngaphambi kokuthi kuphakwe la ekhaya ubaba wala ekhaya noma umalume noma uanti kufuna ikhumbuze ingane yakwamakhelwane hey wena hamba uyoqoqa imbuzi ekhaya hey wena hamba uyoqoqa inkomo ekhaya ebese sale phakela ke izingane zakhe ke la ekhaya hayi ngoba esuke ixoshela ukudla kodwa makwenzeka lengane eyiphakela la izosutha igcina iqhubeka nokudlala nezinye izingane bese iyalala kanti umthetho ekhaya uthi ingane ayibuyi ilanga selishonile fanele ingane ibuye ilanga lisakhanya kubonakala ukuthi iyaphila kuyabonakala ukuthi ayilimalanga ekudlaleni kwayo kubonakala ukuthi idlile kubonakala ukuthi igezile kubonakala ukuthi imbuzi ibuyile amankonyana akhethiwe alale esibayeni sayo ukuze kusasa kuzokwazi ukuthi kusele lapha eSouth Africa ke induna kuntambama njengamanje ake behambe laba bantu beyobona imbuzi zakuba ukuthi ibuyile yini beyobona inkukhu ukuthi seyigibele zonke nemthini ayikho nephethwe izinyukhasela ethithibele lapha ngaphansi kwesihlahla ngoba kwaZulu akuvumelekile isilwane siyifele kufanele sikhishwe umphefumulo ngoba masiyifela sikhanda umkhokha ukuthi zife zonke izilwane noma impahla lapha egcekeni asilwi namuntu ngomhla ka30 akekho umuntu ozomashela ukuthi ufuna kubulawa abantu ngomhla ka30 akekho umuntu ozomashela lapha eGoli ukuthi kutatshwa ezitolo zabantu ongenalo ifridge ngomhla ka30 nangomhla ka1 uzobe engenalo ngoba akalithenganga angithi yoko ukuthi uma kuze kuba umhla ka30 uhulumeni engasho lutho ngomhla ka1 thina ke siyobe sesiqala sesisho ukuthi kusuka manje kuzofanele kwenzeke kanjani ningamadoda ke madoda ningafuni ukunconyela ukuthi ningamadoda indoda ihlala igxekwa indoda iphilela ukugxekwa kugxekelwani na gxekelwa ukuthi akufanele indoda yenze into ebhedayo indoda ihlala indoda nje ningafuni ukunconywa emadoda weyinduna ningakufuni ukunconywa mawenza into right uyindoda usuke wenza into vele indoda okufanele iyenze indoda akayinconyelwa into enhle yenzayo kuyabongwa nje kuphela ukuthi awusiyabonga ngoba vele into okufanele uyenze vele indoda nje iyeluswa iluselwe ukuthi konje iphutha singalithola kanjani kule ndoda wena mawindoda ulwela ukuthi ungalenzi iphutha ningayikhohlwa ukuthi ningamadoda uNkulunkulu ubeke nina la emhlabeni njengoba nisaphila weyinduna abantu befa kangaka ingoba uNkulunkulu khona afuna nikwenze sukumelanizwe mahala sukumelanizwe ningezukuthola mali abane sabise bekubulale zwide siyohamba sokungcwaba inqwaba amadoda emhlabeni musana ukuvuma ukuthi kufizwe nikhona niyazi mina ukuthi namhlanje iMalawi ikhipha umyalelo ukuthi akuthathwe isithombe sami sifakwe ebhodleleni wonke umuntu waseMalawi bathi banomuthi okubulala abantu ngithi mina ngibuza umbuzo ukuthi amadoda angaka 150,000 amadoda aseMalawi la eSouth Africa aqoqene lapha eThekwini awafuni ngisho ukuya emakhaya ayangithakatha ke manje sengiyabuza ke mina uhulumeni wena enihlukumeza kangaka madoda manje nomuthi okuthakatha ngempela nimthakathi ngani president wenu nimthakathe nje asuke esikhundleni kufake umuntu ozonisebenzela uyabona la eGoli ngiyacela weyinduna angisho ngokwepolitiki ngisho iqiniso libonwa yibo bonke abantu iqiniso libonwa yibo bonke abantu umuntu ozongiphikisa ngale nkulumo yami ngicela ngikhombise okunye niyayibona le ndoda le ndoda iGoli ngalilungisa mayini ngakenikezwa amandla athe xaxa akusho mina hambani niyongena ku Facebook akusho mina ngikhulumanga ngepolitiki ngikhuluma ngendoda ngithi mina le ndoda lehle eduze kwami iGoli mayinganikezwa amandla okulungisa ingalungisa iGoli le ndoda mayinganikwa nje amandla anele bese kuthi nina ke bafowethu nithi nikwazi ukwenza imilingo yokuthi umholi abonakala ukuthi uyasebenza ngicela niyeka manga nize nje neqiniso kuye nifike nimenzele nje kahle kalula enza umsebenzi wakhe kalula ningezi kubantu nizopresent izinto ezinde ezingeza ukwenzeka ngicela nenze uyabona nje manje bafowethu iGoli libolile thanini kusasa kuzokwenzeka ukuthi nithi kuzokwenzeka ukuthi nithi kuzokwenzeka ukuthi nitshela umholi avuke kusasa umholi atshelela amadoda ukuthi eGeorge Koch kuzokwenzeka ukuthi kwenzeke ngalelo langa asho ngalo niphinde nibuye nimtshethi ngelanga lithile kuzokwenzeka kwenzeke lokho abaholi ngisacela nibalekelele bakithi sibalekelele nje abaholi ke besebenze manje singalokhu sibanika izitechnicality uyabona le ndoda le Zwide induna zenkosi bekani ipolitiki eceleni ni support le ndoda le
le ndoda ingalilungisa igoli le ndoda. Ngiyanitshela ngempela mina sengibonile futhi uma ngempela ningahle nimlekelele ukuthi abe nawo lawo mandla mina ngizohlala la igoli. Nginikhombisa ukuthi kulula kanjani ukulungisa into imali ingekho. Kudingeka nje ukuthi uyeke kulokhu ubuka umholi kudinga umlekelele. Ngizolekelela nje la igoli angizukuthola ngisho isenti. Nginenyanga ngingalali. Ngizolekelela ngoba kukhona insizwa ezisebenza isizathu sokuthi ngize egoli ningibona ngimningi kangaka egoli ingenxa lensizwa le. Iyasebenza le ndoda le asikwazi ke ngenxa ukuthi phela usebenzela umasipala asikwazi ukumdonsa siyongena nayo odakeni yithi esilungele ukungena odakeni yabo vumani ke madoda ukungena odakeni ningenele izwe abantu bakwaZulu ngiyazi ukuthi asiwona amaZulu sonke la kodwa ngizokhuluma mina njengomZulu abantu bakwaZulu yibo abahambe emazolweni ekseni bonke abantu befike ngo11 emini ilanga selishisa bafice kunendlela engathi indala nasi sibonelo kusegoli la khuluma isiZulu le ndoda yenza izinto amadoda amadala la eGoli angazenzi kodwa umfana omncane Mabaso ngufisela impilo mfowethu ngufisela inhlanhla ngiyafisa futhi ukuthi lokhu iqembu lakhe likuhlonza ukuthi ube yikho engathi ungaphumelela uphunyeleliswe lokhu thina sikubonayo ukwenza futhi into engiyithanda kakhulu ngawe ipolitika uyiqhakambisi uyazazi ukuthi uphumapi uyakuhlonipha ukuthi uphumapi kodwa usebenzela iqiniso ulungisa indawo engathi uNkulunkulu angakupha amandla mudinga usizo lwethu singabafana basemakhaya size sizofaka ihlombe ekutheni lento ofuna ukuyi-achieve usibize mfowethu induna lezi siyazazi siphila nazo sokwelekelela nina benkosi siyathokoza kakhulu